Sawona ke kuzo zonke indawo lazifunyela khona lezikhuluma njengamanje. Mina ke igama lami ngufocus ndoba semqabulisa umsonana soke kuba lahlahla edodo lizo kusegaqele ethethe. Ngidla kangejema umuntu bese kushonana nabathatha kwazi uNatal amsenge isikoti kwakophe isikoti. Awushehe. Ngilanda lapha ka umzukulu lapha iqinisa sha. Bathi ubani ke igama lakhe. Bathi ke umzukulu kaNdlovu ezabela ngaphambi zabela ngaphambili bathi sinabasatsala kanti samasapunzi. Khona le emanqulu kaMkheleshana. Awushehe. Hayi. House. Ashaja kashena ukuthi siyakhuleka. House. Ngiyakhuleka kuwe Nkosi yamaNazaretha. House. Ngiyakhuleka kuwe Nkosi. Ade ke kamana ke njengoba sekushilo kathi nje uNdevu icibelisa sha. Ecela ukuthi ke bese ndashobela lapha ko Spotify. Ishonela lapha ko YouTube ngishona kuzo zonke indawo. Nimdownload lapha ke umculo omusha sha. Egama lakhe nje uNdevu. Ade ke sithola ba record kusonga isona ke sithola thoke imtsheko record. Sikhona lapha ke eGauteng province. Sikhona lapha ke eLenzi noma ngithi nje eLinesha linga ku Orange Farm. Abantu besifazane bakhala kusukunemi. Ade zawubuzo lapha la kukhona umtsini naphutsheleza lapha. Uyena lapha ke umthetho mbi lapha ke nje. Enkosini. Ngulwa isencane. House papa. House papa. Kuvela abantu bebulala bodwa swele nyazi lezulu siyakhuleka kuwe nyazi lezulu. Amen.